Milikihli, sanibonani bafowethu nodadewethu, ngibingelele enhla nasezansi. Ngicela u-like, ufollowe, ushare mawungenayo inkinga. Yebo bafowethu, ngicabanga ukuthi abaningi sebethe ukuhamba bashayisana nazo ley'ndaba zakhe lo mfowabo Mofokeng lo esimbona la esithombeni, okubika ukuthi i-Kaizer Chiefs iyamfuna. Umfana nje usemncane odlala emumva, udlala nje emumva impela. So iy'ndaba nje lezi ey'phume kwiSoccerladuma, engicabanga iSoccerladuma siyayazi sonke iy'ngane zakwethu, iphepha noma i-newspaper nje ekhipha iy'ndaba ey'nkulu zebhola, inokushaya-ke eceleni iphinde ingashaya eceleni, yabo. Kuthiwa i-Kaizer Chiefs-ke lo mfana-ke iyamfuna kakhulu, imfunisa imbuzi yomsebenzi impela, isike yasifaka isicelo lapha kumagesi elapha ehlathini ehambile nje kule sizini esibuya kuyo. Kuthiwa-ke hhayi-ke iy'mpufana-ke ziyamfuna lo mfana, ziyamfuna lo mfana-ke. Kungazi-ke ngoba phela ama-defender sinawo. Okungithusayo ukuthi ama-defender angaka sobe sisawenzani, yabo, ngoba phela ngicabanga ukuthi ama-defender sinawo kakhulu iy'ngane zakwethu, kunabafana abangakadlali abalapha kwi-development, yabo. So ngicabanga ukuthi nje mawukuthi leyo ndaba lezi ziyiqiniso zakamfowami Mokoena, ngicabanga ukuthi i-Kaizer Chiefs la iyagagamela iy'ngane zakwethu ngoba ama-defender sinawo kakhulu maningi kunabadlali abancane engicabanga ukuthi ebesanda kusayina nje inkontileka ney'mpufana. Umfana nje ulapha kwi-development besimbolekisile, usanda kusayina nje inkontileka. Engicabanga ukuthi ngeke kube umqondo omuhle ukuthi siphinde si-ede elinye i-defender ngoba kunama-defender angakadlali, angeke futhi ayithole i-game time. Kodwa asisho ukuthi mhlampe kunama-defender azohamba asazi, asazi iy'ngane zakwethu, kodwa nje iy'ndaba nje ey'phezulu ezokuthi nje lo mfana iy'mpofana ziyamfuna, ziyamfuna. Singazi noma u-coach omfunayo noma i-management noma i-scout, esimscout esambona, asazi iy'ngane zakwethu. Kodwa sithi mfowethu makwenzeka iy'ndaba ziba yiqiniso, ngeke sakuvimba ukuthi uze ekhaya, ngeke sakuvimba mbhemu. Woza ekhaya uzoba isibalo sabazowina amakhaphu next season, kule sizini esiya kuyo nje, ngoba ngiyacabanga abafana bazokwenza kahle kakhulu kule sizini, yabo. So abafana-ke bafethu bayadlala-ke ntambama ngo-7, ngiyayiphinda leyo nto, ngicela uke uyibukele, izobe ku-YouTube, ku-YouTube impela izobe ikhona, uyibukele leyo game. Danko.